Ubuholi be-NTA buthi bugqemeke engeqiwantwala ngokubulawa kukaMoya. Umndeni uphazamiseke kakhulu nathi ke siwubuholi beyinhlangano zamatekisi siphazamiseke kakhulu kodwa sisitheke cha sobambana ngezandla sithathe la shiye khona siye phambili ukuze imboni ihlale ithuthukile. uMoya ube nezikhundla eziningi embonini yamatekisi. Ubaba Moya bekuwumholi la kuyimboni yamatekisi, bekuwumholi we-MDN Taxi Association, aphinde futhi abe umholi ku-region yala eGoli ye-NTA, aphinde futhi abe umholi we-United Taxi Association Front UTAF ngamafishane, aphinde futhi abe u-chairman kusifundazwe sala eGauteng, aphinde futhi abe ingxenye ye-National Executive yakwa-NTA. Akekho osaboshiwe ngalesigameko. Sisalinde uphenyo lwamaphoyisa, asikakatholi-ke ukuthi ahambe afika kuphi, kodwa sinethemba elikhulu ukuthi uhulumeni wethu namaphoyisa bazoyenza uphenyo olungenelele oluzoyenza ukuthi baze batholakale-ke labo-ke abasolwa ababulale umufi ubaba Moya. Inkonzo yesikhumbuzo sikaMoya izobanjelwa esikhungweni senyuvesi UJ eSoweto ngoLwesine, kanti yena uzofihlwa ngomgqibelo lapho kulele khona amaqhawe namaqhawekazi emathuneni ase-West Park eGoli ngaphambi kwenkonzo ezobanjelwa khona e-UJ Soweto campus. uMoya ushiye emhlabeni unkosikazi wakhe kanye nezingane.